Awuziyeke, ziyeke lezibulalane. Awuziyeke, ziyeke zindala zombili. Uziyeke wena, ziyeke, ziyeke lezibulalane. Uziyeke, ziyeke lezindala zombili. Phambi kwendlula mithi pho. Ho! Sakubikelela mbukelo Siyaviva TV1. Ake sikusho kugcwala umlomo ukuthi kusolakala ozogadla phakathi kwaloyo uhlalo weqembu likaKhongolose eKZN umnumzane Siboniso Duma kanye naloyo onikezwe ngokusemthethweni ukuba undunankulu wesizwe samaZulu uThula Sizwe Buthelezi ongumholi eqenjini leNkatha. Ziyeke, ziyeke lezibulalane. Siyaviva TV1 ukulethela zona zinje nazi. Our only request, Your Excellency, is for the provincial government of KZN to emulate your example of respecting our king. A senior leader of the ANC in this province, Mr. Bheki Mtolo, who is in fact the... Besicela ukuthi sihloniphe usuku esisekona ngishaya ngicela uhlale phansi besitanzothula isilo. Uyawulimaza umcimbi omuhle kangaka wesilo sasoSuthu. You are becoming clumsy and esizathu esenza ukuthi sihloniphane ukuthi okade phambili ngaphambi kwakho beyihlonipha into ya government. Msindazo socela ukuthi ngenhlonipho usithulele isilo singawoni umcimbi. Socela ukuthi isilo umcimbi owakho wena silo KwaZulu Natal ongamele Ndlulamithi amakhosi. Ngeke samnikeza uShenge usesilimazile ispace phambili kwezicukuthwane zigcwele ngaphambili. Sindazo socela ukuthi usithulele isilo, sicela usithulele Indlulamithi amakhosi, sisukume sime sonke ngaphambili samukele ingonyama esesihlalweni njengamanje. Sindazo.